Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2 wena oqalayo ukungena kuleli khasi cofa ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Ikhaya TV2 namhlanje liye lathola ithuba lokuxoxisana nomamkhulu wengane lapho ebeke udaba ngokuthi ingane yashona kanjani esikoleni awuyizwele. Igama lesibongo sakhe. Igama lomfundi Yebo ma. uAlwande ubizwa ngoSambulo Mdabe. Gaga. Mdabe. Okay, wa 2004. 2004. Yebo. Nje usicela usilandise mama ukuthi kwenzakaleni esikoleni. Wasesikoleni. Kwathi ngabo 2 kwafonwa esikoleni kufunela umzali ukuthi akaphuthume umntwana ulimele. Waphuthuma ke umzali umntwana. Semefika esikoleni fica umntwana wakhe bamtshela ukuthi ulimali etoilet ulimazwe ingane. Umkinyile usemeqeda ukumkinya wawa uthe mesewile waphinda waseyamshaya ke futhi elokhuza namshaya amqedela wathi ochazayo ke uthi wathi lo emqedela esekhuza ngoba lo wafika umntwana wafika umzogcina wangakwazi ukusiza ngoba kwakunabanye ababevimbe etoilet wangakwazi ukungena isiza wabakhuzi nenzani eloke exolisile uAlwande. Uma esewile kanjalo ke uthe mesesuka ke lo mbulali lo wathi kulomfana noma ngingathini anginankingi ngizokubulala ngoba vese ngeke ngenze lutho ubaba wami uyinkabi umbulali. Umfana ke mase egijima ke uma sechaza ukuthi umisi ke uclass teacher wakhe. Uthi uclass teacher wakhe wahamba wafika kumntwana ke wathi uAlwande sewile laphana uyakhihliza. Wathi uthi uMiss class teacher hawu beningamthatha ingane nimthatheni umntwana nimlethelana. Bamqukula ke umntwana ke engasakwazi ukukhuluma bazombeka phambi kothisha. Uma ngabe ke bamthatha ke umzali ke kushuthi ngabo 2 kwafona ikhansela. Othi yasebefonela ikhansela lathi ikhansela requestani ukuze umntwana imphuthumise esibhedlela. Wamphuthumisa esibhedlela ke uma wakhe ngokusizwa ikhansela. Sebefika esibhedlela uma wakhe washayela ingcingo sonke ekhaya. Esibikela ukuthi usesibhedlela uyedwa usenkingeni umntwana akafuni ukuphaphama. Kuphi khona la emshiyeni? Bese siyasuka ke somndeni sonke ke wonke umndeni ngisho wasengonyameni siphikelele khona emshiyeni. Siyafica uma umntwana uyedwa akho noyedwa uthisha omphelezelile. Khona ngolesine. Ngolesine. Usebekwe ngaphandle kuthiwa angangeni ngoba odokotela bayasamcilonga. Sithi siyafika nathi sifika kulo mzuzu baqoshwa odokotela bathi sicela ukuthi nimehlale lapho nisamsiza umntwana ngoba akasakwazi ukuyiphefumulela. Ekhanda kuno ngathi chopho igazi chithekele ebuchophweni. Sisazama uAlbert ukuze iphuthume izomlanda ngoba kunomshini esingenawo la emshini. iAlbert ke yasheshe yafika ke iambulance ke yamthatha umntwana ilapho kwaphelela khona umntwana eAlbert. Esefikile Albert. Wathi efika nje bephelela khona. Into ngakusasa ke uthisha omkhulu wasesibiza ngakusasa wathi asize esikoleni ngo8. Sahamba ke nomfowabo kaAlwande. Sathi mesifika esikoleni uthisha omkhulu ke wasingenisa eoffice. Wayetatazele ngafisafuna ukuthi yini inkinga yakho ufuna ukuthini. Ngabuza ngathi thisha omkhulu yini usibizeleni nala esikoleni. Akasafuna ukuchaza ngaze wagcina sekuyimina engichazayo ukuthi thisha omkhulu ngiyezwa ukuthi umntwana wacisha waphelela emagcini esikole. Kungani ngazange nimsize umntwana elimale ngo11 kwaze washawa u2
Shuthi ikhansela makuthiwa azange lisho ukuthi thathani imoto ngoba ngikho ekhaya ngabe umntwana waphele esikoleni. Engakubuza kona kodwa ngaphenduleka bathi ngathi mina thisha omkhulu imoto zingaka. Sengathi umntwana impela aphelele egcekeni nje. Uthisha omkhulu ke waphendula ke omunye womisi wabo engamngeke kumdalule. Wathi phela thina imoto zethu akuzona ama-ambulance. Kwangiphatha kabuhlungu ke lokho kuphenduleka. Amaphoyisa ke anizange ngoneni ngasawabiza ngani amaphoyisa omkhulu. Athi shomkhulu amaphoyisa sawabiza angafika. Kanjani amaphoyisa angafiki thisha omkhulu ekubeni kuyinto eqondene nesikole nengane. Engicabanga ukuthi amaphoyisa ave gijima into isigameko esiqondene nesikole. Yindaba angazange ngafike na. Hayi wathi uyawazi nje amaphoyisa ukuthi noma ungenayo into ephathekayo akakwazi ukushesha ayadelay. Kodwa azange azafika enhloboke. Ngase ngithi mina thisha omkhulu into ofanele uyenze wena uma ngabe ubona ukuthi amaphoyisa uwafonelile angeza. Kwakufanele uthathe imoto ngoba ukwazanga ukusiza umntwana ngoba mhlambe angazi awubona ukuthi imoto yakho izongcola yini. Kwakufanele uthathe imoto yakho uphuthume usithi maphoyisa ngicela ningisize. Angisanishike manje. Ngicela ukubuya nani ngoba ngikwazi ukunifonela nangeza. Awukwazanga ukwenza lokho. Asanginazi impendulo uthisha omkhulu. Hayi kodwa uthi ayinto esaphuma nayo siphethe kusho omkhulu ke. Hayi wasethi asiphume asambeni uzokuzama ukuthi abuye athintane nathi. Shuthi ke saphumela ngaphandle ke singazi ukuthi sithini ngoba nothi nomisi basebesibalekele uthisha. Siseme singaphandle ngathi ngeke. Asiphindele ngaphakathi uthi omkhulu asichazele kahle uthi ngempela kwenzekala isikwenza usibizeleni ngoba ayikho into esile asibizela yona. Into engangena ke ngayisho mina ngathi sisho omkhulu. Ngicela ukubona ukuthi namhlanje uma sengifikileke akazofika yena amaphoyisa na. Wathi shomkhulu azange angiphendule. Ngathi shomkhulu ngicela ukubuza ukuthi ngeke afike yena amaphoyisa na. Into engizoyenza la esikoleni. Ngifuna ukubona ukuthi hayi ke kusho sangahayiza ke ngakhala ke ubuhlungu angibhekene nawo ke ngangakuhluleka kusho ukuyibamba ngoba angizange ngithole ukusizakala. Hayi wangimthatha kumisi ke wangihlesa eclass office wangenzela umbhubhudlo. Ngathi misi yabo lo mbhubhudlo unginika wona. Umbhubhudlo ngabe wenzele ingane yami. Kodwa ukwazanga ukwenza kwalo mbhubhudlo ke manje unikeza mina sangikwenzeni lo mbhubhudlo. Wathi uthi shomkhulu sihambile kuyobiza amaphoyisa. Kwathi sahleli ke kwase kufika nomamncane ke noma koti ke sekugcwala ke esikoleni ke. Bebona ukuthi singabuyi. Bafika kunalo msindo ke ngikhala. Amaphoyisa afika ngaleso sikhathi ke ngoba sekuyimina engiphoqela ukuthi afike. Uma ngibabuza ke weyingane buze emaphoyiseni. Kungani ngamhloniphi thisha omkhulu nesikole na? Uma ngabe nibizile kuisigame esikhulu kangaka ingane izofela ifele egcekeni. Angiphendula amaphoyisa athi manje ngoba thina sifika manje singena ekseni. Kodwa ke ayikho ireport esitholile ngabase ebusuku ukuthi khona bake bafika la ekhaya. Akaze kufike umuntu epolice station mangifuna ukuqamba amanga. Ngathi shomkhulu awuphendula kamaphoyisa awuphendula amaphoyisa usho lento ade uyisho kumina. Uyikhulumelana iphutha athi shomkhulu amaphoyisa wabizile athi amaphoyisa akazi azasibiza enhlobo azange afike enhlobo. Kuyiphi police station? IGG engicabanga basimisana nayo. Uma befika uma ngabe sengithi abaphika amaphoyisa athi azange afike enhlobo thisha omkhulu. Mhlambe wafona kodwa nje azange sithole report nje bathina thina sazi ukuthi sibizwe manje. Sithi ngoba sengisekuphoqa mina. Thisha omkhulu khuluma phela namaphoyisa thisha omkhulu asafuna ukukhuluma namaphoyisa. Uthi ke bese kubuya umisi ke omunye wathi uthe uclass teacher wakhe. Washo incomo ke ngiyazulana nokulokhu alwande angazi ngizokwenza njani ingane ebilungile ngisho makuthiwa bengishaya iclass elikhuluma amukho bengazi ukuthi nje uAlwande bewumuntu okanje angazi kwenzekeni. Kodwa ke mina kusho uthisha umisi wakhe kuthiwa bengeyedwa lo mfana ebenza le nto bebe bathathu. Kodwa ke umzali uyimela uthe nje uyena owenze le nto. Kodwa izingane bezibona zithene bengayedwa bebe bathathu. Kodwa ke kushiza bagodliwe ke labo bantwana ke angazi ke.
Sithe sahleli-ke wathi kufona bathi shomkhulu athi amaphoyisa sicela usinikeze imininingwane yakhe lo mntwana lo maze omunye. Shuthi-ke wathi ikhona ku-system. Wabuya sebuya nayo-ke imininingwane. Khathi esincane futhi wathi nanku umzali umfana uyafona uthi umntwana semthathile wamisa emaphoyiseni semqhubile. Sengisho ukuthi-ke akukho nje okunyeke okungakusho-ke kodwa nje usizo akalitholanga nhlobo umntwana nje waze wacishwa phela egcekeni ngenxa yokuthi kuthiwa akuvumelekile ukuthi iy'moto zabo zisize abantwana angazi umuphi lo mthetho ngoba ziningi iy'kole abantwana kuvelela iy'nkinga kuye kusiza iy'moto zesesikoleni ukuthi esinjani lesikole sasekwazini. Wathi mechaza komunye-ke wathi omunye wafela phambi kwegate wakwazi omunye bagwazana phambi kwegate kwaloko ukuthi shomkhulu futhi azange abe nosizo ukuthi mhlawumbe asukume nje ngenxa yokuthi uyayizwelana ney'ngane ziningi nabantwana. Akwazanga ukusiza uthisha omkhulu asathange isinyathelo nothisha futhi abazange bababudedengu abazange ukusiza umntwana babuka umntwana nje ey'khihlizela nje kwakuhle kubona. Shuthi-ke bachaza bathi iy'moto zabo aziwona ama-ambulance angathatha abantwana umuntu olimele. So enikufunayo njengomndeni ngiyazi nisemanzini ikuphi mhlambe ungaxazulula le? Sina sanelisanga into esasicela kuthisha kusho ukuthi-ke ngakusasa-ke umphakathi sahamba-ke semesilokhu usho umphakathi-ke ngokuthi ngeke kuthuleke kanje ngoba uthisha omkhulu asikwazi ukumthola futhi akafuni ukuvela. Sizocela nje ubulungiswa ukuthi akachaze sibazamile-ke ukuthi usahanjwe-ke nokushuthi nabazwelana nathi-ke sahamba saya esikoleni. Samcela uthisha omkhulu ukuthi abe ngaphakathi vese amaphoyisa esekhona esevikelekile futhi sasingeke sisenze lutho. Sasifuna sichazele nje kahle ngoba asichazelekanga ngalo lasuku. Hayi wangavuma uthisha omkhulu ukuvela. Azange zafuna enhlobo. Samcela sathi uthisha omkhulu siyacela uchaze nabazali. Hayi akwavikeleka-ke amaphoyisa-ke elinye lephoyisa-ke lentombazane-ke likhona le fonini. Into esiphatha kabuhlungu lathi siyaqala kuyaqala ngathi nokufelwa. Kwasiphatha kabuhlungu mekumuntu umthetho okhuluma kabuhlungu kanjalo kodwa-ke asasibanga nankinga-ke ngoba mhlambe nawo akaze avelelwe inkinga lo mntwana. Kodwa-ke azange sisizakale nhlobo. Azange sizakale batabami. Kubuhlungu ngempela. U-Alwande uke ngaphambilini khona mhlambe oseka wakuphefumula wakubika ukuthi mhlambe aphathekile kahle esikoleni? Khona isikhathi wakubika ethi kuyena lo mfana futhi emhlupha engangoba engathi nomzali wakwaye esikoleni eyobuya ngaye lo mfana lo mfana wakuthi ukuhlala-ke wangaye esikoleni kwabuya umzali wahamba ngokukhuluma naye kwaxoxiswana ngathi u-right. Manje inkinga angimazi ukuthi inkinga yakhe befunani ngoba lo mntwana isimangaliso sengane into ebihlezi nje ngisho ila ekhaya bugcina ukubingelela ingene ekamerweni ingafuni umsindo ufica ibeka incwadi zayo ithuli nokuthula ngohlobo lemalisayo malesa sikoleni bayabuza ukuthi ngazi bekwenzekeni kodwa uchazile kade ufikile ngazi noma i-security lachaza-ke izolo ukuthi yasichazela kahle ukuthi kwenzekani uma lichaze le-security sasesikoleni lithi kwakubhalwa iphepha bekukhona iphepha belibhalwa shuthi melibhalwa leli phepha u-Alwande abe nombuzo kushuthi angawuqondi kahle le phepheni namanje mhlawumbe sengachaza ubuchaze phambi kwabo bonke uthe u-Alwande kushuthi beliphethe liphepha wathi leli phepha kune-question engayitholi kahle washaya edeskini iphepha leli phepha wancapha wasuka lo mfana wathi unqaphelelani shuthi bathi le class nayibo u-Alwande nje ekhuluma nephepha lakhe simhlele ekhuluma nephepha lakhe nje unqaphela wena yini so wachaza kwasho u-Alwande hayibo mfethu anginqaphele mina nginqaphelela leli phepha leli elingixakayo lama question angixakayo shuthi-ke eklasini bathi hayibo wena nje unenkinga nje no-Alwande ngoba phela uyikhulumela nephepha lakhe na uthisha-ke lokubuza lo bade echaza izolo-ke uchaze kanjalo wasesikoleni usemesuka-ke kwashaya ibreak-ke wahamba-ke uthe mengabe seyongena etoilet u-Alwande kanti uyamlandela lo mfana
ilapho-ke la emkinyele khona kwamkinya-ke owafikayo wathi wafica sekhihliza-ke esewile wawela phezu umkinya ngani umkinya wathi wemkinya ngothaya kusho ukuthi wengeyedwa mengicabanga wemkinya ngoba uthi wafika yena nje sekwaliza sekhihliza uthe ngabe sethi uyazama ulokhuzana ukumsiza wavele wawa uthe mewa phansi waphinda futhi wamshaya ngathi mina umshayelani noma esewile wathi ene ujwayela kabi wena futhi ngeke ngenze lutho ngoba ubaba wami umbulali uthi-ke ngagijima utshela uthisha-ke ila ngagijima khona utshela uthisha ukuthi naku usibanibani eselimaze u-Alwande. Leli phepha babelibhala okwelani awulazi isifundo? Angilazi kodwa ngiyacabanga ukuthi othisha bayalazi ukuthi kwakwelani lelo phepha. Okay. And then umfundi lo umenzi waleselo uboshiwe noma sizwa kanjalo umzali ufike wachaza wathi wamthatha wamhambisa ngumsombululo beyobingelela imantshi singazike noma kuyiqiniso yini kodwa yena usho umzali nje oneqiniso lesichazela ngayo. Okay. And then umndeni wakubo umsolwa uke wazama ukufinyelela kunina mhlawumbe ukuze nini? Abazange bafike yabo nje isonto lonke lezi insuku nje othisha abazange bafike enhlobo. Kusukela nje kwenzeka isigameko. Kusukela kwenzeka leso sigameko. Nokuthi baze bafika izolo ithine bese sicelela. Sathi siyacela phela ukuze sibhodle bana siyacela ukuthi nifike uthisha omkhulu bengafika kufike nje enhlobo bephuma beyifikela abazalwane nje nomakhelwane kodwa bona bafika ngathi. Labo thisha bafika izolo akade. Beqala ukufika ngoba sekukumethina nomphakathi sawubacela. Abazali ke busesahleli ke kwafona abazali ke kusho ukuthi-ke sicabangile kodwa sibazwelile abazali ngenxa yokuthi phela umntwana bebengamsumanga bacela ukuthi bathanda ukuza inkinga yabo bayasaba base abantwana basebenezama nocingo bethi ngicela sikhulume nomzali ngakhuluma nabazali-ke mina ngathi bazali anibathumanga amnithumanga umntwana ngiyacabanga ubuhlungu eninabo nathi silebo sibizwayo siyacela ukuthi nifike ayikho into akho lutho enizokwenza ngoba phela nzani ngithume mntwana bakubonga bakujabulelela la konke abazali bomntwana obulele bafika-ke izolo bafikile-ke izolo baxoxisana-ke kwakuhle nje bangakhona futhi umsindo ngoba besingafuni emsindo. Mhlambe iy'nhlelo zokufihla u-Alwande zimi kanjani? Uma kuvumelekile mhlambe kuchaza umalume ngalapho. Mhlambe mawukukhumbula ilokhuze umfana lo ingane le ichaza indaba yokuthi ibone ingane yenza umonakalo laphayana mhlambe basithatha istatement mawukhumbula basithatha istatement sayo njengofakazi. Abasithathanga sathi mengabe ingane inyonyoba ikhuluma nathi uye ilokhuzana lona i-security sho labona ingane ikhuluma ngento eyibonile umngani wakhe uAlwande wavele wambiza uthisha wathi hey u-security athi uyabizwa eklasini akwazafu nanga ukuthi asichazele ukuthi kwenzekeni kodwa nje ngakhumbula ngathi ukuthi nje wambiza umntwana bambiza ngoba engafuni ukuthi sichazele kodwa wese sichazelile ukuthi kwenzekeni nokuthi wengeyedwa lo mntwana kodwa yena uyena owenzayo kodwa laba abanye ababevimbe etoilet ukuthi bangakwazi abantu ezongena bayosiza umntwana. Shuthi yenzeka ngebreak mhlamba awazi ukuthi ngayikhathi izini wathi umise ngabo 11 waze waphuthunyiswa esibhedlela ngabo 2 ngabo 2 10 past 2 ngoba sekufona ikhansela